Yawe mfana, ukhuluma nomama Jane, uma walengane oyikhulelisile. Wemfana wami, cha bengifuna ukukubongela uyingqwele. Hayi uyingqwele. Ungabe sibanga? Oh wow. Magaye. Lalela-ke Magaye, siyazala siyakhulisa, wena uyamithisa, uyamithisa wena Magaye, uyamithisa eh. Siyazala thina, uyamithisa wena. You go hard Magaye, you go hard, you go harder, you go harder. Eh Magaye, you go harder. Lalela-ke, kugowekile hard. Angithi yabona manje sekugowekile-ke hard. So nawe sekumele wondle hard. And angikuceli ngiyakutshela. Magaye uzokondla hard. But awumeke Magaye. Before nje sifike ekondleni. Angithi uyakhumbula ukuthi le ntombazane emithisile izothandisa? I'm sure uyayazi i-price ye-aphula. Nyukile izinto Magaye. Magaye omkhulu. I am sure uyayazi i-price yamagrebhisi inyukile. I am sure uyayazi i-price ye-strawberry inyukile, i-price yenanji inyukile, i-price yama-yoghurt. Ingane la ekhaya-ke uma ikhulelwe ayilidli ipharishi Magaye. Angithi wena you go hard. Eh? Nasephaketheni-ke Magaye, go hard. Magaye, angikusabi. Uyezwa Magaye? Ngizokunyova Magaye. Uke nje uyishiye le ngane noma wenza amanyala, ngizokunyova Magaye. Angikusabi Magaye. Funa ukukutshela nje. Ingane-ke yala ekhaya iyanakwa Magaye. Iyanakwa Magaye. Iyanakwa Magaye. Ingane yala ekhaya angeke ukuthi izogcina isibhodle i-Chicken Magic, angeke ukuthi uyogcina isibhodle uVaselina. Ayibhodle i-strawberry ngane, ayibhodle i-aphula elinempilo ingane Magaye, ngoba wena usuyindoda phela. Thina sigcina ingane, wena ubona ukuthi ngcono uyenze umfazi. Price ye-aphula inyukile Magaye or else uzongibona ngifika esangweni lasemsebenzini wakho.